Ngiyazi ukuthi hlezi sindawonye sihlala Kazi sicabanga. Ngiyacela ukuthi ngiseshe nje. Hayi, Izathu yini inkinga? hayi isizathu ngizosisho mesabe sengimseshile ukuthi ngiyakuthola noma ngikuthola kodwa ngizosisho isizathu. Yabo. Kodwa nje okwami umoya wami oshoyo. Abantu banemimoya. Bane nobani unomoya wakhe. Umoya wami osho njalo. Hayi, Cha awusheshise ngoba nami ngifisa ukuchama. kunokuchama. Ngifuna ukuyochama. Ngeke ngiyochama. Ngiyabona. Noma uzongigada ngiyochama. Hayi kukuwena phela kodwa hayi hayi inkinga inyanga kumnyama. Ngifuna ngizothi ngiyochama uzothi mhlawumbe sengithanda kodwa ngiyefika. Ngoba ufisa kakhulu ozongiqhale ngawe. Awuze mntakababa. Ngifuna nje uqale ngawe. Ungikhuthuze. Noma singene ngala noma kodwa akulungile. Kukwena ungibheke. Ngicela nje ukusesha. Ungibheke mntakababa. Ukusesha. Ngenza umsebenzi wamaphoyisa. Ingalahleki imali yakho. Yabo. Ngicela ukusesha. Yini inkinga ngempela? Ukusesha nala. Yonke into hayi vele uyindoda. Seyiqini inkosi. Indoda. Hayi. Vele yonke into nje. Hayi wena ngizoxolisa ekugcineni bafana bakithi. Ngoba manje ungasheshi uphume ngoba ungakathuliseki. Angakathuliseki kodwa sengiseshile. Ime kancane ngizoyintswini. So abantu bazoza ngokusesha futhi hayi. Yini inkinga mfethu? Hayi ukusesha nje kuphela uzobuyela into uzobuyela endoduzeni ixoxe ngoza ngokusesha futhi. Ngoba sengenza icala sengisesha umuntu owakomunye umuzi-ke manje. Ngoba phela kahle kahle ngisesha nina nobabili. Yabo. Kwenzakale. Ngisho Mfethu. Ngigqoke kakhulu, ngigqoke nanejazi. Ngigqoke kakhulu, ngigqoke nanejazi. Qala lapha. Yes. Yes. Ya kona kubuhlungu futhi ukushesha. Nami ngeke ungiphathe kahle kodwa. Senzeni msimi? Hayi, kahle ukuthi ngenzeni. Senzeni mfethu? Ngingasebopha amasondo. Nayo into engiyidingayo. Ziyaphi into zengane yami? Into zangaphakathi. Into zakho kanjani? Into zengane yami ziyaphi into zangaphakathi? Uma To depend. Nala ngiliboni. Abhekala amabhinqa. Into zengane yakho. Eh, nazi nje ngiyabona ngithola kuwena. Hawu mfethu. Eh, manje ngithini? Ngithi ngisesha wena nawe. Anti ibhentshi lengane yami yabo? Thola kuwena. Manje nje ngithini? Ngisho yabo ngithola kuwena izinto. Wena ongangichazela kodwa mina angizothula kanje. Ngisho yabo nanti iphenti namasokisi nayi le nto. Ngithola kuwena and ilona lila phakathi kuwena la iphenti. Lokhu ufihle kanje. Iyona nto ebengiyifuna-ke baba. Futhi wangithi ngiyanisesha nje bengazi ukuthi kuwena. Kahle kahle bengifuna ukuqonda nje wena. Manje bengingafuni ukuthi ngenze noma kanjani. Manje lo muntu ungibuza ukuthi sikusesha wenzeni. Wena usungangitshela ukuthi wenzani uma wenza nje. Mina angazi. Sengingezwa ngawe ukuthi wena ubuwenzani uma uthatha iphenti lengane yami, isikibha, amasokisi ufake la ngaphakathi wena ubuwenzelani lokho. Sengingezwa ngawe wena wazi. Mina nje impendulo ngizoyithola kuwena. Angazi, wena wazi. Ibhadi ngoba ngithola wena thola ngifuna ukuthi ibhadi baba. Mina ngisanda kushonelwa ingane zolo lokhu. Yes, ingane yami ayikho. And angiyazi ukuthi idliwe yini. If usuthathe ezinye izinto zengane yami ephilayo ukuthi mina angifile kanjani. Sesiwa sewini. Awuthi kusuwena, wena uma uthatha lezi zinto uthi angithi ubaba. Hayi, ungiphathi uthola ngoba ngikusakaza ngiyengazi mfethu, angifuni ukuqamba amanga. Iwa mfethu. Ngcono ngivele ngingakhulumi, ngcono ngingakhulumi. Ngcono nje ngithule. Ngcono le nto ngizoyikhuluma nabantu abadala. Iyona into engizoyenza, wena ayikho into engizoyikhuluma nawe. Wena uzochaza ukuthi uthathelani into zengane yami. Uyithathelani into zengane yami. Hawu uthi ngihlobo. Linda ngcono ubufakazi, ubufakazi usubonile ukuthi yini engiyitholayo. Nami angisafuni ukukhuluma, ngizokhuluma lutho. Into engayicela nje bafo, ngicela ungisize thatha izinto zakho ungigodukele. Ezinye izinto soyixoxa ngaleliya langa. Ngoba angeke ngize ngithule, ngeke ngikwazi. Leyo nto nje izongisiza. Angeke ngisakwazi ukuthula ngoba manje mina angazi ukuthi lokho kwenza wenzelani. Angazi. Wena wazi. Kwazi udaba uthola ungakanani uyithathelani izinto. Uze uyifihle, uyifihle ngokuhlukana kwazo. Amasokisi, iphenti, phenti. Hayibo, hey. Hey ndoda, uzongisabisa wena. Musa nje uzongisabisa. Yazi uyangithusa. Yabona nje, ngeke ngisafuna ukuthi azayigqoke sasa sengifuna ukuyibeka till sikhulume le ndaba ukuthi uzithathelani izinto zengane yami. Yabona ngiyiplastic ngiyayibeka. Iphenti, amasokisi esikole, isikibha esimhlophe. Angazi osekwami. Ngazi ngempela. Ngazi. Futhi angifuni ukukhuluma. Angifuni ukukhuluma futhi okwesibili engingakusho ukuthi futhi-ke akekho umuntu manje ovumele ukuthi angene la endlini noma ikiphi indlu especially uma ngingekho kusho ukuthi kuningi izinto ezizolahleka engingazazi lahleka kanjani. Wazi kahle sangikutshela indaba zeyinyongo ezalahleka. Wabona izinto ezalahleka esingazi zalahleka kanjani. Manje ngeke ngithokane ngihleke. Ngeke ngizihleke leyo nto baba. Impilo inzima kabi. Hayibo. Muke. Ayikho into yokubuza nguwe. Ngicela nje ungalokubuza nguwe. Into engangisiza ngicela ungithathele into zakho ngafuphi umngane. Goduke. Yonke into ezongisiza ngayo ngoba lokubuza kwakho ukuthi uthini uthini uthini. Angifuni futhi. Hayi, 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 hayi. Ngifuni ngize ngikhutshukele ushukela. Ngicela ungihambele leyo nto uzoyixoxa. Into ozongisiza kanje leyo nto. Angiyazi mina sho. Ba, ngicela ungiphumela. Yabona ke manje ngifuna ukwenza elinye igiye. Ngicela ungiphumele. Angiyazi mina sho. Ngicela ungiphumele mfethu. Angiyazi. Ngicela ungiphumela.